Sanibonani, igama lami uNgcebo wakwaBhengu. Namhlanje sihleli neKZN Municipal Pension Fund. Isihambele sona namhlanje is the Principal Executive Officer, uMnumzane T Nketela. Mnumzane, siyakwamukela. Siyabonga. Sicela usichazele ukuthi yini edale lezi nguquko. Isikhwama esihlale sibheka njalo ukuthi yini esingayenza kangcono for amalungu, sihlale senza ushintsho lokwenza iservice yethu nama benefits abasebenzi namalungu esikhwama abengcono. Therefore ke siba nezinhlelo ezinye ezenziwa ngokomthetho, ezinye ezenziwa ngokusenza isikhwama sibe ngcono. Okay, manje mayelana nobuholi, ibhodi lihlala isikhathi esingakanani emandleni? Ibhodi lihlala iminyaka emihlanu, i-term ngayinye. Kodwa ngoba abantu abahlala ebhodini kuno-6 oqhamuka kuma-members kube no-3 oqhamuka ku-employer. U-3 lo employer uhambisana ne-term ka-5 years we-council. Njengamanje baqeda u-5 years bazokwenza omnye 5 years. Okay, sicela sichazele ukuthi-ke mangakhi amalungu akhankasele ukuvotelwa kanti mangakhi amavoti atholakele? Amalungu anominate amalungu awu-15. Okay. Kulo 15 besidinga amalungu awu-6 esikwazile-ke ukuwathola lo malungu awu-6 okuhambe ngendlela engajwayelekile-ke kungene abantu besifazane abathathu abamnyama waphinde wangena nabantu besilisa abathathu abamnyama basha-ke labo besilisa kuphuma abanye besilisa bebekhona wadala kwangena abanye abasha bancane kodwa-ke kushuthi isikhwama sinekusasa. Sinekusasa. Manje-ke igcina ithini imiphumela yako konke? Imiphumela yako konke ithi kubuye abathathu abevele besesikhwameni bangena abathathu abasha kushuthi u6 usuqedile ukhona kumanje nje silindele ukuthi ngihambe ngiyo-induct. Hawu kwakuhle lokho. So ke mayelana nedaba le-2 ports, ingabe isikhwama sisikulungele yini uhlelo le-2 ports? Uma kuyebo sicela usilandise ngohlelo lokusizakala. Uma lingakulungele ke selikuphi uhlelo lokulungiselela kanti yiluphi usuku olubheke ukuba kuyobe sihlangana uhlelo? Uhlelo le-2 port amabhodi amabili vele phela into zokuqala ukuthi silungise imithetho elawula isikhwama sithi ama-rules of the fund eke kufanele siqale siyihambise lapha kwa-Financial Services Board osubizwa njengamanje Financial Sector Conduct Authority. Lapho-ke Nkosi yami funeka baphasise lawo ama-rules amasha avumela ukuthi isikhwama singakwazi ukuthi sinikezele access. Sesiwahambisile-ke ama-rules silindele ukuthi anikeze sithole approval. Mase approviwe thina-ke siyaqhubeka ngo-August sazisa amalungu ukuthi bazoyihlomula kanjani le mali ekufanele bayihlomule and kufanele iqale ngawo-1 September. Indaba ezinhle-ke lezo. Manje-ke kakhulu. Manje-ke lapha ekugcwaliselweni kwamafomu sitshele ngomkhankaso wesikhwama wokugcwaliswa kwamafomu abazuzi. Siyazi madakwethu ukuthi kwenzeka ukuthi abanye amalungu ethu angafiki esikhathini sempesheni aphangalale ashone singakafiki leso sikhathi. Makwenzeka lokho umthetho ugunyaza isikhwama ibhodi ukuthi lihlukanise amafa nambondliwa belokuza nabelungu ngalinye. Kubalulekile ukuthi lokhu sinikeza ngoba mhlazana wawujoyina emsebenzini uzothola ukuthi wawunengane eyodwa mhlawumbe ingane seziwu-3 fanele hlale usigcwalisa-ke leli form usi-update ukuthi sezingakanani ingane usunonkosikazi kade ungenayo ngesikhathi ujoyina. Kodwa kunye kubaluleke kakhulu kunalento yomhlomulo we-funeral benefit. Lo mhlomulo lo ekuqaleni ubuclainywa noma ubani oyisihlobo sakho ngokuba ephethe i-letter of authority. Oke kwatholakala ukuthi abanye abantu abawusebenzisi lo mhlomulo for ukungcwaba amalungu. Umuntu ugcina esethi hayi angitholele imali encane ahambise lokho noma angahambisi. Lawo-ke le benefit form campaign yakhona siyenza no-HR sithi amalungu akagcwalise kabusha abesefaka abantu ababili akuyibona okuzofanele babe ama-beneficiary wokuyoclaima i-pension fund, hayi ama-beneficiary ukuthi sekuyibona abazothola imali zempesheni zomufi. Manje ungakwazi ukusilandisa-ke futhi kabanzi ukuthi kungani kubaluleke ngempela ukuthi ugcwalise lamafomu lawo wagcwalise kahle futhi? Kubalulekile kakhulu ngempela ngoba akusazoba lula ukuvele uthole lokhu ube wena ungakwazanga ukuthi ugcwalise leli fomu elisha ngoba ungenawo lama-beneficiary kuzoba lukhuni ukuthi uthole imali yokungcwaba. Okwesibili futhi
uyasilekelela ukuthi ugcwalise leli form ngoba uzosinikeza nemininingwane yabondliwa bakho abasemthethweni nalaba abafana nokuthi abazelwe wena kodwa uyabondla nabo, sikwazi ukuthi kube lula uma sesenza uphenyo lokuhlukanisa amafa akho emndenini wakho. Okay, Mr. Mketela, sicela usichazele kabanzi ngokwethulwa kwempesheni egarantelwe nokuthi ihluke kanjani kuhlelo lokumpesha oluvele selikhona esikhwameni. Njengamanje uma upensiona esikhwameni sethu uba kuhlobo le pension esibiza nge-living annuity, okusho ukuthi imali yakho ophume nayo uzophila kuyona siloko sikuholela kancane kancane, kodwa leyo mali uma uyiphathe kahle iyokulasta iminyaka eminingi uzocisha ufike ko-90 years, kodwa uma uhlomule kakhulu ingase iphele le ndleleni. Sase sithi ke ngoba sibona ukuthi amanye amalungu afuna igaranti ukuthi angeke azaphelelwe imali, sase sithi ke asilethe nalolu lunye uhlelo le life annuity okuyigaranti ozokwazi ukuthi for 10 years or 20 years ngeke imali yakho ize iphele impesheni. Okusho ukuthi manje usuzokwazi ukuthi uma empeshenini ube nempesheni eziyinhlobo ezimbili, iphathi enye guaranteed enye iphathi e-living. Kuyezwakala manje ikuphi ongasitshela khona ngemhlangano yamalungu ka-2024 ezobe imkhulu futhi ingcono? Lo mhlangano yalonyaka sifisa ibe mihle, ibe mikhulu, ibe ngcono kunenijwayele, ngokuthi sifuna ukuthi lapho kube nalama video azobe chaza enizokwazi ukuthi niwalalele amafishane ukwenzela ukuthi nikwazi ukusheshe nibe nesithombe esigcwele ukuthi sikhwama senzani. Ngaphezulu kuzobe khona nama service provider labantu abasebenza nesikhwama, abantshala imali zenu, aba-insure imali zenu bethunywa isona isikhwama, nikwazi ukuthi nikhulume directly nabo nibabuze imibuzo. Futhi ke sicabanga ukuthi ngendlela esobe senza ngayo lo hlelo sizowenza ukuthi libe likhulu, lube nezinto nama gifts angasatholakale, sikwazi ukuthi wonke umuntu aphume egculisekile. Manje mnumzane, mayelana nokushintshwa kwamahhovisi, ukuphi okuqhubekayo ngalolu shintsho? Isikhwama esinye sezinto esizenzile besiplane ukuthi simuve amahhovisi vele siwamuvele kuleli bhilidi enilazi ngokuthi elakasazi eThekwini. Lelo bhilidi ke ibhilidi lesikhwama lelo, kodwa kuthe ngoba usazi usuke wasi-extendela ilist, wasinikeza ilist eya eminyakeni emihlanu, sabona ngeke silahlekelwe ile mali ngoba siphinde ukuhlala khona ngoba usazi ufuna uba yedwa ebhilidini. Sase sithi ke asuke kuleli bhilidi esikulona ngoba vele lidayisiwe, wonke umuntu obekela bhilidi uyasuka, liyashintshwa lizoba student accommodation. Sasuka saya the Marine, iMarine iku-1 Dorothy Nyembe lokho Gardner emva kwase Royal Hotel, sise 16th floor, sesikulona office. Kwakuhle kakhulu ukuzwa lezo ndaba. Manje sicela usixoxele ngezindaba ezimnandi zokushintshwa kokubonakala kwesikhwama sethu. Isikhwama sethu angithi niyazi kunalesihlahla esomile esijwayelekile, senizwile nabanye abantu athi lesihlahla kusho ukuthi asikhuli ke isikhwama sethu manje nesihlahla esingenamaqabunga esingenawo futhi nezithelo. Aseke sivumelana ke ukuthi hayi ake siphinde sisibhekisise lesi sihlahla sisibone ukuthi siyakhula yini, siyathela yini. Manje uzothola ukuthi sizoba noshintsho nje oluncane, usazoba yisona isihlahla kodwa ke sibe nezithelo namaqabunga alihlaza. Futhi sibe sikhulu, sibe sikhulu. Hayi siyabonga.